Uzuma ya mai kama kwasashi. Kama kwasashi ya kudan. Nginibingelele ngiphinde nginamukele nonke abathandi bomculo maskandi kule channel ke enilethela indaba efika ngaso ke isikhathi. Ngabe ke lapha ke ungizwe engalijoyina ke iqembu ke elisha ke iMK ke uMkhonto ke Wesizwe. Njengoba ke leli qembu kade limenyezelwa ke lapha ke uJacob Zuma ukuthi ke sekuneqembu ke elisha ke elumkhonto ke Wesizwe ke iMK eliholwa ke uyena ke uJacob Zuma ke. Njengoba ke ungizwe ke ejoyinene kakhulu ke noma ke ezwana kakhulu ke naye ke uJacob Zuma ke ngokwenzeka ke ungizwe ke simthola ke esekulo ke leli qembu ke iMK njengoba ke ngaphambilini ke ungizwe washo ke ukuthi ke siyombona ke egijima khona lapha ke emaparlament abaningi ke baba nemibuzo ke eminingi ukuthi ngabe uchaza ukuthini ke ungizwe ke uma esho kanje. Kodwa ke nakho sesiyabona ke sekuvela ke iqembu elisha ke eholwa uyena ke uJacob Zuma ke abazwana kakhulu ke naye ke ungizwe ke umfo wamchunu. Leli qembu ke iMK ke uMkhonto ke Wesizwe sokhumbula ukuthi ke ngemuva ke ungizwe ke uke waboshwa eboshelwa ke yona ke le ndoda ke uJacob Zuma ukukhomba ukuthi lamadoda azwana kakhulu ke futhi ke asuka kude. Okwakho ukubona ke mbukeli ngabe ke uyibona kanjani ke le ndaba yakhe ke ungizwe ukuthi ke ngabe uzojoyina na leli qembu noma angeke alijoyine. Kodwa ke mbukeli ke sesilinde ke i-comment yakho lapha ezazwe i-comment section sizwe ke uvo lwakho ukuthi wena ke ngabe uyibona kanjani ke le ndaba engithe ayibeka ke namhlanje ke yalo ke udaba leMK ke naye ke ungizwe ke umfo kamchunu. Bezingakho ke bengulethela zona namhlanje siyabonga. Diyo kamanya.